Lesi sithole sineminyaka emibili. Lesi sithole sineminyaka emibili. Ngasithenga kumuntu wangidulela kumuntu wangasithenga kuye, kodwa ngasithenga ngoba ngangisithanda. Ngasithenga ngo-13,000 ngo-2023 November. Ngicela ukukutshela ukuthi umuntu othenge iPolo ngo-2023 December, ngicela sambe kanye naye, noma ngabe uthenge nje yiphi imoto, ngicela sambe kanye naye nginikhombisa ukuthi abamhlophe benza kanjani ukuthi thina sikholelwe ezintweni ezisigcina sihluphekile kunezinto ezisigcina sikhula nezimpilo zethu yithuthuka. Abamhlophe bafica thina sikholelwe emfuyweni, bafike basikhipha emfuyweni, maqede basitshela ukuthi imali engcono kunemfuyo. Namhlanje yithi esithenga imfuyo kubo abamhlophe, le abayithenga kithi bona, abayithatha kithi besikhohlisa, besisusa emakhaya, bethi asambe siyosebenza ukuze sizoba nemali. Ayibambe khona kulonyaka sizobe sinikhombisa abafethu ukuthi kubaluleke ngani konke lokhu.